in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you so much for tuning in. Ntombo yami le ngibona ngathi ayihlalanga kahle. Yes, nakho. Sanibingelela nonke bafowethu egameni lika Jesu Christ waseNazareth. Thank you so much for tuning in. Be blessed, be blessed, be blessed wherever you are. This Durban edition, we are shooting live in Durban. So thank you so much, saints, for tuning. If uzwa umsindo nje uma kwenzeka ngathi uzwa umsindo nisixole kakhulu, we are shooting outdoor. Kunabantu abaculayo la ngaphandle, la sikhona khona ama comrade ayacula lapha ngaphandle, so nisixolele kakhulu. Yes, but again, nonetheless, umsebenzi wenkosi uyaqhubeka. Thank you so much, bazalwane bami. Thank you so much. Yes, today I'm joined by umfundisi uKhuzwayo esinaye lapha namhlanje, esizoxoxa naye lapha namhlanje bafowethu egameni lika Jesu Kristu. Without any waste of time, let me start by introducing him, and then bese simamukela egameni lika Jesu before siqhubeke nohlelo lwethu egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. Uyaphila baba? Siyaphila baba. Siyaphila kakhulu mphathi wami. Thank you so much ukuthi usijoyine lapha. Mhlambe nakubantu abaqala ukubona mangasinipa nje your introduction. Okhulumayo umfundisi uKhuzwayo, umntana kaNkulunkulu osindisiwe, othethelele izono, oyisisebenzi kaNkulunkulu nje, uvusela uThixo isikhathi samanje ukuthi nje alande izono, ayilandele egameni lika Jesu. Siyabonga kakhulu baba. Thank you so much mphathi wami. But before we start, can you just pray? Yes, and then sizongena straight kwinkulumo yethu yanamhlanje. Baba wethu oyingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazareth, we thank you. We thank you Father ukuthi silapha sihlangane ngalolu hlobo egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. Heavenly Father, we thank you for your grace, your mercy, and your power. We pray, O God, in the name of Jesus Christ, O God, that as we are about to start, we pray, O God, that your hand, it is indeed upon us. In Jesus' mighty name, O God, we pray. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazareth. Amen. Amen. Bafowethu siyabonga kakhulu. Thank you so much bazalwane. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. Thank you so much bafowethu. Angithathele lithuba ke njengoba sesimamukele umfundisi wami esinaye lapha namhlanje ngalolu hlobo esizongena naye straight kwingxoxo yethu yanamhlanje. Bafowethu esizongena naye straight kwingxoxo yethu yanamhlanje njengoba sihleli naye esivakashela lapha ngalolu hlobo. Ake ngenze kanje. Mfundisi wami usisintroduceile uyisithunywa senkosi. Yebo baba. Umfundisi uKhuzwayo. Yebo. Umfundisi uKhuzwayo esinaye lapha namhlanje. Bekudala ukusixhumana bazalwane bami, sikumele lokho sizama ukufika lapha eThekwini, but ke sibonga inkosi ukuthi size yasenzele leli thuba lokuthi sibe lapha ngalolu hlobo. Mhlambe nje mfundisi wami sizongena straight to ingxoxo yethu yanamhlanje. Seka sathi masikhuluma mina nawe efonini ungibrief about into esizokhuluma ngayo lapha namhlanje, okanye kangithi your testimony, okanye ngithi your story of your life, okanye uhambo lwakho noNkulunkulu. Wasivezela ezinye zezinto kufana njengokudlula emhlabeni kaNkosikazi wakho, nje okuningi nokuningi. Mhlambe angazi ungakhona ukuthi kusiqalise kuphi sikwazi ukuthi udaba lakho silulandelisise kahle ngezigaba. Hayi, ngiyakuzwa mfowethu, cha singaqala nje kanceke enkosi ngokuthi ukuzala kwami kube njani ukuze ngifike mhlambe egcineni kokuthi unkosikazi sehambile. Ngoba mhlambe ezinye izinto mangizozikha egcineni unkosikazi usehashonile, kodwa eqaleni ngingakhanga ukuthi kahle njengoba ngubaba uKhuzwayo ngiqhamukaphi. Kwathi ngenye imini uNkulunkulu emuhle wavuma ukuthi umama ongizalayo, intombi engizalayo yangithatha yayongilahla ePoint. Kwaphela kanjalo ngempilo yami. So ngumntwana nje wakhulile ema-children home, ehamba eshintsha ama-home. Nalapho nje akaze kube lula kakhulu ngoba ngezwe sengizwa nami sengikhulile ukuthi uma wangilahla eThekwini. Ngikhula nje ngineyinkinga eziningi, nginezimo engidlula kuzona. Ngixakeke ukuthi kungani ngihlupheka kangaka, kungani nginezimo ezingaka. Kanti angazi ukuthi ngilandela umoya rejection, ukulahlwa. So mangisuka nje emumva nje ngathi ngitholwa la eThekwini ePoint, ngathathwa ngayise eBhedlela, ngasuswa eBhedlela, ngacheckwa eBhedlela, ngathola ukuthi anginalutho, nginormal, angikhubazekile, angivuza manje ngoba umzali mele ahle ingane suke ilahla ngoba vele ebona ukuthi ngizoyenzani lengane ngoba vele ikhubazekile. Hayi, kwasuka lapho ke ngase ngipublishwa nakwilanga ukuthi akekho nolahlekelwe ingane, akekho noyedwa wavela. Sure. Ngase ngithathwa ke semtime ke ngayiso eBabananga kwaZulu. Mase ngiso eBabananga kwaZulu ehome eKoningsdal. Ngayokhulela khona. Ngisuka sengisheshe ngahamba futhi before lokho ngayiso place of safety.
ePlace of Safety nakhona ngisuswa amaphoyisa namashosha lekha ngitholwa sinaku sengikhohle ubaba uMthembu webhasi ubaba wangitholayo ngoba mangikhuluma iqiniso ukuba ngangitholanga lo baba ngangofela lapha ePoint ngibulawa amakhasi naye ngofika esigabeni sokuthi ngichaza ukuthi naye sesigcina simtholile ngonyaka odlule ezweni lomzansi nami ngikhuluma ngizothi nje ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi usengibusisile ngonkosikazi sengihlupheke kangaka wavela waqhamuka ubaba uMthembu lapha ezweni lomzansi ubaba uMthembu wangithatha ke lapho ke elokho ePoint wangisa eRed Hill wathi wavula icala ngabuyisela khona ePoint wasengithathwa ngayiswa ke manje ke ebhedlela ngasusa ebhedlela ngasiya ePlace of Safety ngasuka ePlace of Safety kwathiwa no angihambe ngokhulela le eBabanango kwaZulu eCornerstone Home asuka lapho ke ayayibanga lolu impilo khona baba ayingahlupheka lapha kodwa ukuhlupheka kwakhona kungenze ngayindoda namhlanje ngoba ukube angikaze ngilahlwe mangikhuluma iqiniso phambi kaNkulunkulu ngaba ngiyena umzwalane futhi ngaba ngiyena umfundisi futhi ngaba nginayo lenhliziyo yokushisekela umsebenzi kaNkulunkulu ngabe mhlawumbe nguScott mhlawumbe ngabe kade ngafa ngawo umuntu odla ama drugs ngikhula nokuthi vela uma ukhona ubaba ukhona kwafika lapho ke home kutheni ke eCornerstone sengigcila nje kancane ngafikela kubaba kulubaba ekade eyibhonu nomlungu uMr noMrs Brown sakhuliswa khona ke inganeni sakhula khona safunda ukulima lana safunda ukutshala la safunda ukusenga inkomo ubisi lana impilo inkulu imnandi lana siyafuna kodwa sithi thina siyahlukunyezwa ngoba sinabazali sihlala sibaningi la izinto zabafana ngala ezamantombazane ngala kuyo esikoleni ngala kwathi ngenye imini ngavele ngagula uyazi uma kuthiwa umuntu unechogo ngabola umzimba wonke ngathathwa ngayobekwa lapha yakathiwa lengane afune ehlala nezingane izogulisa izingane kwaqala lapho ke mfowethu ukuthi ngisho ukuthi kanti uphi uma ngoba ngangayinaki yonke leyo nto ngathi uphi kanti uma wami ongizalayo ngangayinaki nokuthi ngisehome ngangithi sekhaya phela ekhaya kenze umndeni ube mningi hayi ngaqala ngabuza amashasha lekhaya sabo ukusho ngoba phela lento le manje ngitshela ngizosuka ngiyibulala hayi ngagcina ngangitshela amashasha lekhaya ke ngawo umuntu nje ogcine egula kanjalo ngelanga ngathi ngiyahamba ngiyodlala sisuka esikoleni ngavele ngagibela ehlahleni mayikhala insimbi ngithi ngiyathela igatsha ngathi senginyathela into engekho ngashaka eqakaleni ngagijima ngafika lapha phezulu esikoleni ngahlala nomphela phansi ngangaphinde ngasukuma manje sekufanele manje ngiyiswe ebhedlela ngaqukulwa ke manje ngayiswa manje ezibhedlela khona lapha ngakolundu uDenidathoni ngiyiswa esibhedlela mangifika lapha yana esibhedlela kathiwa hayi kufanele nginqunye umlenze ayilakhala ibhunu lathi ibhunu ngeke akakwazi unqunye umlenze akukho indlela engafaka ukhonkolo ngabaleka ngikhugela nginjalo ngaye etoilet ngayokhala hayi ngabizwa kwathiwa ngizofaka ukhonkolo lo khonkolo angazi waphelaphi angilonga uluma kancane ngacela sengihambela ngabona kwamadimoni ukuthi kufanele nginqunye umlenze ngoba manje kuba umlenze anginawo ngabe ngigijima kanjani evangelini laNkulunkulu ngambheka nje uNkulunkulu lapho ukuthi wangilwela ukuthi umlenze unganqunywa ngoba kube nganqunya umlenze ngabe impilo inzima kakhulu namhlanje aba ngikwazi kwenza lutho ngoba phela mawukhubazekile impilo ayihambi kalula yebo uNkulunkulu uyakusiza nabantu abaseduze kwakho kodwa kwasuka lapho ke uhome ke babanango sazi izingane ezifunda impilo ngendlela ukuthi sifundise ukukholwa sifundise ukuthi impilo kufanele uyibambe ukuthi uhambe uyoyimela kwesisikhathi sisuke siyokusebenza engadini abantwana aye engadini thina siye emakhishini sifundise ukupheka sifundise ukuklinwa bayisiza impilo yami le ndawo babanango nje sewashona ke uMr Brown angazi Mrs Brown agcine eshonile naye kodwa le ndawo nje isebabanango konkandla uDenidathoni Friday isebabanango kuthiwa iseCornerstone Home basebenza baba namanje ngiyengifisa ukudrive ngiya khona ngiyobonga indlela abangikhulisanga namhlanje ngiyindoda ilela khaya laseCornerstone la ngisiza nabafowethu abanye babasakazi abanye bawothisha ngihlangana nabo nami sengaba umfundisi ngibona ukuthi hayi impilo ngempela mawunoNkulunkulu iyaqhubeka ngoba ngaphandle kaNkulunkulu singenze lutho ke basebethi hayi ufuna uhambe ubuyele eThekwini ngoba watholakala eThekwini ngabe sengihamba ngomntwana sebuyela eThekwini ke manje eyohlala ehome yase ebalindi welfare amatiki ngifuna ukubuza lento leyo ukuthi kusona sonke leso sikhathi leso kuyona yonke lento eyenzakalayo umama yena wagcina ungamtholanga lutho kuze namhlanje akaziwa ngahamba ngagcina ngithola eRadio Nezini Lomzansi ukuthi ngizalwa uMadlamini Ntomzodwa kubaba uThanda Bheka Khuzwayo nakhona sengizwa ekhaya sengitshelwa ngibuye Ezini Lomzansi kade ngiyomemeza ngathi ngo2015 ngiyazila ukudla ngifuna abasekhaya angibafuneli baba ukuthi ngifuna abangondla noma ngifuna usiko ngifuna nje ukuzazi ngizalwaphi hayi umfowethu omdala okuthi uSimphiwe oshala amatraki ozala omunye ubaba kodwa wafika noma wakhe kubaba wethu wamkhulisa umfowethu
kwawuyena ozwayo eredini wathi hayi kaBest lensizwe ekhuluma kaMasha engathi yela ekhaya isibongo negama hayi akusona hayi wangilandela kwi-page lami wangibona ngisemncane wathi hayi angiboni wathi mengibona ngifunda amakhathi wathi ingqondo noma ngathiwani umfowethu lo wathinta osisi bami ngatholala kanjalo ngase bethu engifonela ngathi cha ngimdala manje ngeke ukwazi ukungitshontsha ngase cela uthinta umfundisi wami ke ongiphethe ebandleni umfundisi uCwenze wathinta nomsakazo uMaswethu uVictor Xaba bangifonela ngempela sahamba saya khona kaBesta wakhala wonke umuntu ukuthi hawu nansi ingane kaThanda ekade lahliwe eminyakeni edlule akekho noyedwa wavela esadini lababa nesadini lama akekho wavelayo kodwa sabathola abakhuzwayo ukhona ubaba omdala noma umdala nezingane zakhe sihleli kahle futhi nabo yonke into ihamba kahle inkinga nabo babetshela ukuthi ngikhulela konina lumo mabe ngithola ngo2016 bakhala mina inyembezi bathi indlela oyiyona mntanami ubukeke njengomntwana ophuma ekhaya elifudumele ngathi cha ngiphuma ema-children home sengwashintshe ngawashintsha ama-children home uNkulunkulu kongihambela phambili ke ngiyafisa noku-understandisa nendlela yakho yokukhula kukhona khona la kulama children home yebo uyakhula from ebuncaneni bakho uzofika esigabeni lakho nomdala uphume umusumu ngakanani kuzo lezi sigaba la khona uhlala khona la kuma children home cishe ngaphuma senginabo 18 khona ngapha ebalindi ematiko okay abalindi welfare society nakhona umphathi wakhona umfundisi uMahlasi benomama Mahlasi bangamukela kahle ama-stasa la ushuthi ama-Seventh Adventist Church bangikhulisile ngisuka eBabanango ngiya eMatikwe ngo2003 bangamukela kahle ngahlala khona kwamnandi kodwa kwafanele kube ne-age ukuthi mawusuna 18 kufanele uhambe uphume mina kwenzeka isimanga ke baba babengeke bangixoshe ngoba abaxoshana uyahlala kokunye mhlambe benza uhlelo ukuthi fundisa iskill noma mhlawumbe ube usebenze phakathi home okay kwenzeka isimanga ke mina baba kwenza ivice versa kwakhona umama phakathi engimtholayo ehome angihamba ngikhulekela njengogogo ayiwangithanda lo mama njengengane yakhe mbika usizo lami hayi bese ethi kanjani mhlambe mangaphuma la obashelo umusi siyohlala kwakhe kanti uyongigila lo mama mase ngiphume home ngaphuma ngaye bangacela home ukuthi ngicela ukuphuma sengina 18 bathi hayi kulungile ungaphuma bakuneza ID yami sumdala kulungile hambani kahle kanti umama uyazi enhlizweni yakhe ukuthi uyoganga ngami sure yakushintsha impilo kanjalo yashintsha impilo wangithatha umama sahlala naye eKhongo nezingane zakhe eziwu2 abantwana nomfana sowashona lo mama ngangino 19 na 20 na 43 yena simanga ngenzela sona wayishintsha lethe mase kufika lapha kwakhe angisona ingane sengiyindoda yakhe sure okubhlungu nakho konke wayenesifo se-HIV sure ethi kufanele mangilala nawe ngizokwazi ukuthi siphele lesifo ngoba une mentality ukuthi uma ulala nomuntu ongenasifo ongenaso wena unaso kuyena sophela siyaphela hayi mina ngiyazi yonke le nto umama wabantu nje mangihleli ekhaya mina ngihleli njengengane yena mangiphuma ngofuna amatoho athatha amanda wezi amatshelo omakhelana athi ngiyamncisha akhuluma izinto ezinyanyisayo bokhelana bathi asikaze sizwe lento ngabona lethi seshonile ukuthi uyephazamisekile emqondweni umuntu mayegula uyaphazamiseka emqondweni especially yena ngoba wayesevele egula ngendlela ukuthi wengeka sasinda isifo lesi sisingene kakhulu kuyena emdlembeni ekhandlekile kunzima ngabona ukuthi yazi uNkulunkulu sisikhathi uyakufaka esimeni kanti ufuna ukuvela yena ngangithi mangilele ebusuku lithi izivuka mangivuka nanga ngifuna ukungidlengula sure hawu ngithi ma yini kwenzenjani hayi bengithi ngiye toilet nanti i-toilet nje hayi hamba insuku hayi aqhubeka isicapho sifuna ukusivula ngenkani hawu mama yini hayi nambe ngifuna ukungena e-toilet hawu phela phela ngabe uthe ucela ukungena ngingasheshe ngingena ngoba i-toilet ihlangene ne-bathroom ngingangeni mhlawumbe ukhululeke lutho wayijika lento ngelanga wabiza izingane wayibeka etafuleni izingane zakhe zaziwu2 mina ngangino 19 ingane zayino 13 and 14 lento wena ina 14 nomfana na 13 seyihlakaniphile zashona nobabwazo ngaso lesisifo wayijika umama lento wathi hayi sengicela uphume ekamereni manje awusezukuba ingane nami sizoba indoda yami uzolala ngapha ekamereni lami bese ke izingane ziyolala ngale ngathi mina leyo ntombazane besiveli iphathika kambo besihlakaniphile ngoba iyamazi baba yashona leyo mfana ijabulo beyinkhonzile uthi hawu kanti ubhuti sezoba ubaba yazi kwenzakalani bese ngithatha le ntombazane ke ngiyihlalisa phansi ngiyitshela ukuthi lalela into ezosiza la wena hamba uyohlala ekamereni ngale lami mina ngizolala naye umama nomfowethu kodwa ngizozama ukuthi ngilalise kwendodana yakhe ngingalalise komuntu othana noma wakho ngoba lento ihlazo ngeke iyenzeke lento ayavuma hayi noma ajabule sengizongena ekamereni bese ngithi akulala ingane yomfana phakathi nendawo ngangabulali uthongo baba
kwakuze kuse ngikhala inyembezi 3 years wonke ngithi inkosi kungani ungifaka emanyaleni kanje kungani ungifaka emanyaleni kanje ngithi inkosi kungani ngingafi ngelilanga ngibona ukuthi yabona namhlanje fisa ngisho kuyibulala la ekhaya umama uyagula imali yempesheni iyavaleka angaze ngibe naye umama ukhumbule njalo sengithola umama ostepmother yena lo mama futhi useyangihlukumeza usebona indoda futhi kumina mina ngasilutho nalo uthando ukuthi umuntu umthanda kanjani kanti uNkulunkulu uyobuild i-character kumina ukuthi kufanele umuntu wesifazane ngimxolele ngingamzoni ngoba nginale enge ukuthi uma wangilahla mind ukhumbula lo mama lo futhi yena futhi seqhubeka la umama vela engilahlile usezokwenza izinto nami ezongenza umuntu usana ngempela ngithi ngempela ngisamfuna kanti uNkulunkulu ufuna ukubuilda lento ukuthi mina ngixole futhi mangifunde ukuthi umuntu wesifazane umphatha kahle umndeni uyawondla uyawunakekela ekseni mina fene ngobamba amatoho kokunye ngiye enkonzweni African Gospel ngifike ngisebenze khona ngobamba amatoho kumfundisi umthiyane ngifike ngibamba amatoho ngifike ngiye ekhaya ngifike ngicela ukudla nakhona ngihambisa ukudla khona ekhaya kokunye ngibamba amatoho kokunye mangibona amatoho awayekho ngicela ngisho ukudla okukhona osekulahliwe engibonayo ukuthi lokudla akunalutho ngifike ngiyokulungisa mina ekhaya kokunye ngithatha izikhumba zenkukhu namanqine namakhanda ngiyophekela bona kokunye ngihambe ngicela ngihambe ngigunda imizi abantu ngihambe ngibhusha ngicleaner ngisebenzela bona kodwa umama egcinena ngayiboni lonto ubona indoda yena ayi ngiyibona ukuthi lento lelo ngizoyixoxela abantu ayi ngimhlambulula umfundisi ngitshela baba mongameli nginenkinga la u1 no2 no3 athi hayi yabona makunje thandaza uNkulunkulu uzokusiza hayi ngempela ngithandaza mana before uye kude lapho ufike kule kababongameli usuhlangane kuphi naye umongameli ngaleso sikhathi usahlala ekhaya kubolo mama and njengoba usuhlala khona mama usuvela ususindisiwe uphume home vele ususindisiwe mhlamba ukusiphe naleyo like nje eziqhubeka uyabona usubuyisele emuva nakhona bese ngishayela phezulu ngiphume vele home sengisindisiwe ngoba ngangiphuma ngobhotsho ngiphuma ngobhotsho ngiyofuna ivangeli likhona ngaphakathi angilihluleli ngesabatha siya esabatheni liyangena isabatha ngolesihlanu ama-7th Adventist ntambama liyaphuma ngomgqibelo mina kufanele njalo ngesonto ekseni ngicele futhi ko-anti uthi ngicela ukuhamba ngiye enkonzweni kwathi ngenye imini ke esikoleni uthisha wengifundisa i-accounting uMr Mthiyane okuyena oyindodana wakhe ubaba mongameli omunye wendodana akhe wengifundisa esikoleni accounting so ngase esikoleni mashuthi meshumayela ngayithanda ivangeli lakhe ngathi ngicela ukumvashela ebandleni hayi wavuma mayevuma kufanele manje ke ngicele la kuvumelekile ukuthi uphume ngaphandle umthetho uthi uhlala ngaphakathi uphuma ngoba uye esikoleni uphuma ngoba uhamba ngemoto uye eklinikhi esibhedlela noma uya lapho appointment awuphumi noma isikanja sikadiwe la umthetho ugciniwe ihome nje ithi nje awuphuma mawuphuma ngento eyiphephe egunyazayo ukuthi ucelile uma ungenayo ubaba mahlasi mahlangana naye sobaleka singene emahlathini hayi ngathatha i-risk ngelilanga ngathi cha ngiyafuna manje ukuya enkonzweni kwenzeka isimanga before ngifike kena uthisha lo we-accounting ngifundisa esikoleni safunda khona esikoleni eMvaba umfundisi wami ke lo ngihlane naye usodokotela uGcwense uNdimande ongiphethe eFaith Mission under leadership yakho uAD Mdletshe uBishop eyohlanga eMaranatha wavusa imvuselelo ivuso umama uMpofana umama uMpofana naye bavusa imvuselelo kanti mina ngihamba ngiclean ezikoleni ngifuna imali yokuyiphilisa yebe wefena siyondliwa siyakuthola ukudla kodwa kukhona isikhathi sokuthi i-on uyayithola kukhona isikhathi sokuthi manje into ezokugqoka esabatheni asinaso sizingane obonayo ukuthi nje lezi ingane azinabazali kodwa bezama phela esabatheni ukuthi basigone phela ngoba ngeke ngibabeke kambe ukuthi mhlamba bengasinakile nabanezidingo banezingane kodwa manje ngibona ukuthi ngilo umntwana ofisa ukuthi nathi ngayimela hayi ngikhulume nothisha esikoleni bathi hayi ungawaclean ama-class nge-weekend ufike uhambe bese ke uzoklina kanjani ngesikhathi nensuku kufanele ngizofunda afternoon start nge-weekend kufanele ngesabatheni ngesonto kufanele ngiclean edomini kufanele siclean nama-program yasekhona ehome ngiyobe ngenzeni nini konke lezi zinto lezi uma ngiphinda futhi ngiyocleana futhi ama-class kanti ngenye imini ngizohamba ngigqoke i-tracksuit yasephepha engangithengele omunye khona ehome ngizohamba ne-trip yesikole kanti ngizothi uma ngihamba ngiye esikoleni ngiyocleana nge-weekend iyalo uvuselelo ngiphumile ngobhotsho njalo abaza amashashaleka ngiphume ngobhotsho isinye singayithola kanjalo ngokuphuma ngobhotsho yimi lo ngangihamba kanti ubaba uyathandaza ubaba udokotela uNdimande ngesikhathi ekhuleka ingithinte lento ngivele ngene nje etendeni ngivele ngime nje futhi ngivele ngihlaliswe phansi uma sekukhuleka nami ngikhulekele bese ngiyalibika udaba lami kumfundisi ukuthi ngihlale home
kanje ayi ubaba naye akhombisa uba ne-interest athi hayi ndodana ekhaya kanje ngofisela ngivashele enkonzweni hayi ngivume nami ngibuyele welfare ngibuye ebusuku njalo nakhona ukhumbule njalo ukuthi anginamvume yokuba lapho nakhona sekuvaliwe ngingena ngopotsho nakhona mase ngene ngopotsho nakhona endlini u-anti usefike wayikhingi wahamba ngoba indlu yethu thina ayingenayo anti ewesifazane ayino anti ngingene ngewindi ngifuna leli vangeli kodwa buka indlela engithola ngalo ivangeli namhlanje la ngikhona yikoba indlela engathola ngayo ngitholanga kalula leli vangeli ngalwela kwafanele ngicompromise ngoba ezinye ingane zayiphuma ziyoganga zidaka utshwala zenza into engalungile kodwa mina ngangiphuma ngoba ngiyofuna lo Jesu hayi ngoba ngithi la ngiyamhlulela wala yebo ngiyamthola kodwa ngathi ngiyeza ukuthi akwanele khona lento engiyidingayo kanti sohlangana kanjalo nobaba umongameli ke bangithatheke uthisha wami ke angisebandleni ngesonto ngibavakashele kube nephasika nakhona kwenzeka izimanga ephasikeni mangifika naye lo baba lo ndodana kabamongameli uMthiyane ayi kwenzeka izimanga lapha ephasikeni linyama phasika anti angisazi isiphiwo sokunakekela abantu sikhulu ngathi ngimangithi kuyawedwa abantu yimi ngase ngiwedwa abantu osanesikole ucela ukudla kuhlokonisa kanje imathabela iphekeni kanje omama bebuzana ukuthi eyakephi lengane yomfana epheka iparish imathabela sibadala ihlula ngisho iparish nje limhlophe lihlula awungimangale nami kanti kwakuzoba ibirthday yami vele ngo-April 4 ngibhizi ngiyasebenza ngehla ngenyuka ekseni fanele ngivuke ngihambe ngiyolungisa ihlala etendeni ngihlabelele ngivula icilongo ngihlabelele ngenza inkonzo ngiyasuka etekseni bashiye futhi ngiyabona ukuthi hayi sebeqalise bekhuleka sebeqalile bese ngiye kitchen ngiyopheka kanti bazovele bahlanganisa omama sengisizwa uMrs udade wakho uthisha lo uMthiyane undodana wakho bamongameli ukuthi uMrs Ntuli manje wayesawuMrs Mthiyane atshele umama athi ibirthday yakhe lomzalwane namhlanje akanabani njobe kanjena nje uyithina nje ukafika ekhaya afika alekelele nakhona abomzalwane ayibahlanganisa omama umnikelo angihamba nabanye abafowethu sahlala behome ukuthiwa unhlaka wamasinga naye axakeke nabo ukuthi hawu nabo sizana nabo khona la nganikelela imali ngahamba nemali engayazi khona lapho ngafika ngavula ngaye esitolo eNandi eMtshebheni ngathenga ama-chips ngase ngidayisele ezikoleni mina imali esibolekwa kumina ngingazi ukuthi uNkulunkulu ubeka umbono omkhulu kumina izimo engidlule kuzona ngangayiboni ngaleso sikhathi ngangisabona nje yonke into ilula kanti umzima bempilo uzohamba eqhubeke ngifisa ukubuyela emuva nakancane nakwindaba yalo yamama loyana wagcine usuhlala kwakhe mhlawumbe nasikwazi usivale sidlulise kahle sidlulele phambili wagcina escape kanjani okanye uphume kanjani kuso lesasimo and nezinhloso zakhe vele zagcina zingafezekanga na kwabanzima kodwa ngiyasho ukuthi uNkulunkulu wase-African Gospel wangisiza kakhulu ukuthi ngibe phambi kwalabazalwane ngoba ubaba uCwensa uNdimande yena sasixhumana kodwa singakabi close kakhulu ngaleso sikhathi leso shuthi ke kwathi ngenye imini wabiza amaphoyisa watshela umakhelwane wathi ngiyamshaya umakhelwane omunye umakhelwane wami wayengekho indoda yalimala mayisiza ukuthi ukhuzwayo umuntu osebenza kanje mina mangifika komakhelwane ngiyahamba ngiyokhuleka ngiyasuka ekhaya enkonzweni lapho ngiye enkonzweni zabantu abasha imvuselelo ngiye enkonzweni ngaziwa ngalokho uma kukhona ukudla khona ekhaya kuningi ngiyabona ukuze kubone ngaze kuchithwe ngangithatha ngipho makhelwane asidlini nakho ukudla hayi umama ngishuthi ke wabona baba ukuthi angiyenzi le mission yokulala naye ngoba amadimoni kahlahla ayefuna ukuzongibulala ngangibona manje ukuthi emkhathini amadimoni efuna ukubulala ngoba wayethe lo mama manje walala nami nanku umusi kuzoba owakho ngathi mina ngikwazi ukuthi lo musi ngisho ngenhliziyo ukwenza wami ngoba unezingane umuzi weingane zakhe noma engathuka uyaphila nokuthi uyahamba umuzi weingane zakhe ngelanga zongiluyisa sixabana ngathi no angikwazi ukulala naye mayindu njalo ebusuku masilala ulala phakathi nendawo ndodana wakhe umfowethu lala sekhoneni mina angilali ngikhala zonke izinsuku ngiyambuza uNkulunkulu 3 years Nkosi kungani ungifaka emanyalela nje kungani Nkosi ungangithathi ke wabiza amaphoyisa before lokho wabona ukuthi angilali naye ngikwenzi lokho amaphoyisa abuza umakhelwane kathiwa hawu ngingabopha lo muntu akenzeli lutho lo muntu akazi lutho nje simaze ingane nje umzalwane futhi uyaphatheka nje umakhelwane wethu siyaphila ngaye mina ngase ngithi baba ngcono ngife ngase ngibuka kanje amaplango ngathi yazini ake ngicommit suicide ngoba vele uma wangilahla lo mama ungithathile futhi naye uzongi-accuse manje uzofuna ngilale naye uyabona ngilali naye avele ngife straight ayilathizi kumina ungayibulali lathi ziphamisela amehla akhe ezintabeni lakho silakuvela khona
ngeza ngiyibamba inyembezi asithi into kumina okungenani ngamane uyejele uyoboshwa ngoba osila noPaula bamdumisa phakathi ngahlala phansi kangena amaphoyisa athi ngakakhulumi ngathi nje mbopheni amaphoyisa uyase ngifisa nokwehlala ejele ngoba ukuhlala la ekhaya ngiyasha ngiyafa kancane abaza abantu esimengibhekene naso la ekhaya ukuthi ngibhekene babona nje ingane ekhuthele cleaner ehlenyuka enkonzweni yakhuthala webaba ngangazi mina ukuthi kanti umuntu wesisikhathi mesuke ekhuthala kakhulu akakhuthaliso ukuthi ukhuthele khona lento emdlanga phakathi engathi ngaloko esebenza lokusebenza kwakhe kumenza manje angafuni ukudila nalenkinga onga-end up manje ngene enkingeni kwenzeka isimanga wabiza amaphoyisa athi no asilithola icala kulomuntu athi hamba la ekhaya wena buyele home afonele home abatshela amaphoyisa esemtshebheni athi sicela uthathe lengane izofa la ikhona umphathi wakhona bandla akanacala naye bamahlase wathi age simshaye njobe sephumile angisakwazi ukumthatha ube bevele sakhona bekuzomgcina manje ngoba usephumile hayi ngaze ngambona nangelilanga ngambonga ngathi baba ngiyazi kwakubhlungu mina ukuthi ongangithathanga kufanele ngibuye home kodwa wangisiza ngoba lokho ungavumi kwakho kwangenza namhlanje ngayindoda hayi impela amaphoyisa angishiya kanjalo ngagcina end up sengiya kaMthiyane-ke kunelinye lamaphasika sengixoshiwe ngalelo before ngiye lapha kuzoba nenkonzo yesidlo ngadidizela ngangakwazi ukuphuma enkonzweni yesidlo ngeza ukuthi hayi akuphumeke enkonzweni ngahlala kwaze kwashona ilanga kwaze kwamnyama yathi into ohamba umelana nesimo sakho ngathi ngena nje eminyango ingane yomfana yayiphuma yeke komakhelwane hawu kwenze njani mfowethu hayi mfowethu hayi nange ngishaya ufuna ukulala uma hawu kwenza abazalwana abanye hawu kwenzakalani kanti izinto esihleliwe vele umama uyabona ngilana namaphoyisa ahluleka hayi usefuna ngishawe ke straight ngibulawe hayi bangena abazalwana bangibuka emehlweni ngivele ngilikhipha igama uma ehleli khona la ngavele ngathi mina hawu ma usungaze ngempela ukhetha ukuthi ngishawa amaphoyisa ama-security lawo endawo angishaye ngikhipha ihle ngicishe ngilibomva ihle engishayela ukuthi wena ufuna ukulala nami abazalwana bazi bese bengiyabatshela iqiniso manje ukuthi ngoba ufuna ukulala nami yini inkinga yakho kungani kodwa wathatha impahla zami zalahlwa njengohlanga lapha khishwa uplastic omnyama zaphoswa lapha impahla ngakhonjwa ngebhamu ngiyakhumbula ama-security ayi-2 wayegadele yandawo ibangwa lesindawo esekhongo kubanga izindlu lezi emxhaso gadele yona kwathiwa nje lo uzofanele afe ngoba umhlukumezi la emphakathini bathi umphakathi kanjani ngoba lo muntu selokafika la emphakathini akayena umhlukumezi umntwana nje kaNkulunkulu uyingane mayinenkinga uyakhuzeka akayona ingane engezwe sayibekwe la ibhamu la iqolo kumina njoba nje umbhobho nje u2 sizodwa futhi ye4 beyibeke eqolo sengishayiwe ekhona umama ngathi kodwa mama usungazivuma ukuthi ngishawe kanti uNkulunkulu after 3 years wayefuna ngofeza icebo lakhe lokuthi ezinye izithi uNkulunkulu uzovuma ukuthi ngingene kuzona ngoba lithi leNkulunkulu kwakungilona bangihlusha ukuze ngifunde izimiso zakhe ngahamba kanjalo ke ekhaya ke umama ngahamba ke ngathinta abakamthiyane eAfrican Gospel kwabe besasenkonzweni ngathinta indodana wakho baMthiyane ubaba uMthiyane omncane wathi hayi khuleka hamba esontweni kunesicapho uzothi mawuvula lapha na sizovuleka nami ukuphi ufike ulala esontweni angilalanga kwaze kwasi before nje ngiye lapha ngalala komunye umakhelwane owekade efika ecela simkhulekele wow shonela unkosikazi wakhe ashiswa igas esibhedlela eMagandi wathi hayibo amaphoyisa nifuna ukushaya umfundisi kuthi hawu isigebengu lesi shaya umama lapha phezulu sembamba inkonzi wathi hawu uyazi lo muntu loyo uyena ungcaba unkosikazi wami uyena kade engisiza la ekhaya ngathi hayi baba baye bathi nje uma samfica kusasa lo sokudubula naye ngathi ngaphoyisa ngicela ngibekezelele ekseni nje ilanga malisi ngizohamba lo baba lo imoto ayingasangeni oyo mechanic yayingasangeni imoto egcekeni kodwa ngayolanga lelo mangiphuma ngahlala kwenye indawo sahlala ngalapha sengihlala komunye umuzi wavele senjani wavele zangena imoto ngahamba kanjalo ke ngayohlala kaMthiyane ke African Gospel ke abazali bakhona bangithatha ngabazisa ukuthi ke sekunje umama usengibonisa nezo ngamumbi kodwa egcineni iqiniso bengalazi elokuthi mina umama ufuna ukungidlwengula ngiphuma kwi-rape enzima ka for 3 years and njalo ekseni mangivuka kufanele ngibe namazwi engizowasha uyazi ubaba ungathuka lo mama waze sengikhonza kaMthiyane African Gospel wancamana ukobhabhadiswa ngoba efuna ukushada nami walikhiphe lokuthi asishade ngathi mina kanjani ngoba phela mina ngimncane umdala wathi akuyeke lokho futhi oqala wena awungene ngamanzi amaningi wathi hayi asingene amanzi amaningi wabiza konke umbhabhadisa esontweni mina ngithi ngenhliziyo hayi uma uthola uJesu kanti akathole Jesu uthole mina wangena emanzini amaningi wabhabhadisela ukuthi ufuna ukuginqa mina nje kahle kahle isithi asifuna ukuginqa mina wangitshela ukuthi asambe siye seqeda ubhabhadisa asambe siye la emngeni sobhala umshado sabiza umthembu ngathi mina kanjani ngathi mina okwamanje ngathi ngamhlaniphela ngoba lezi Nkosi mahlaniphe njengenyoka sibe mnene njengamajuba ngathi no unganjani sikhulise lezi ingane eqede
bese sishada ke ngoba ngiyambona lento engikhuluma ngayizo wathi hayi kunje uright ezikoleni mina ngihambela izingane othisha lapha eLuthando primary school lapha eNanda lapha endaweni eseNanda esikoleni sise primary school oLuthando sawuthisha omkhulu former principal uMncwabe esigcobeni umoya ngathi nini babehlala bebuzana ukuthi uphi umzalo lezi zingane ngibatshela ukuthi uyagula imini umzalo wabo umfowabo imini ngizowamela emameetingini kodwa umama engakuboni lokho uma kunethe imvula ngibaphelezela abantwana bakhe lo mama uma egula ehanjelwa ingqondo ezibhedlela mina fela ngehle ngenyuka ezibhedlela okwasho isimanga esibhedlela futhi sesifika ke eMaganti wathi ukhulelwe ngathi mina ukhulelwe wathi yebo hayi sengithi ngizozwa phela ngoba ngihlala naye endlini futhi ngiyamaza akalali namuntu waba wathi ukhuleliswe yimina abasekhaya bayeza bazomlobola ngathi ngathi ma ngikuhlonipha kangaka ukhuleliswe ubani ngoba umuntu esimazi kahle ukuthi wayengakhulelwa uJesu ongahlangana nendoda namfazi uMaria kwahlala yena wena manje eswini hayibo ngathi ngamshiya ngathi wema ngiyakushiya la mina ngoba manje ngiyabona ukuthi usiyangilimaza ususho ukuthini manje ukuthi mina sengikhulelise kanjani ngoba phela ngiyazi ukuthi mina umzali wami ngaphuma esibhedlela ngikhala ngamduba lathi izwi kumina einganeni ngizofika uthini einganeni angikwazanga ukuyitshela lezo ngane ngathi mina hayi uma sezophuma esibhedlela ngicela sibekezele ngasiza uye futhi ubaba omhlengi lo uMr Mthiyani wangilandela yena samlanda samsusa esibhedlela samusa ekhaya kwesikhathi angayitholi imali kaHulumeni le grant ukuthi uyagula kuthiwa hayi amandla usenawo ngithi kanjani nje bephephuka udinga ekhaya kusebenza umuntu uyena ondla lo mali mayivale kunyaka wonke kufanele mina ngofuna amatoho kufanele mina ngihambe ngiclean imizi yabantu kufanele mina esontweni ngihambe ngifuna amatoho kunzima kodwa uNkulunkulu egcineni ngakwazi ukuthi ke ngigcine ngiya kaMthiyane ke African Gospel ke ngakwazi ukuthi ngiphume kanjalo ke ngagcina ke ngishawa kanjalo ngahamba kanjalo ke ihlobo zakho kuzo sonke lesisikhathi ziphi lezi wagcina ukwazi ukuthi utholane nazo lapha ebuncaneni bakho bengakayitholi ihlobo leso sikhathi kuzo sonke lesikhathi sika mama awukayitholi bengakayitholi ihlobo bese ngizoyithola okay ngifuna ukubuza lapha ke usuyitholile ke manje ihlobo zakho after ke lesi sigaba sika mama umama ngithi ugcine sedlulile emhlabeni udlule emhlabeni awusekho wena uma udlule emhlabeni usesekhona muphi lo mdala umama lo owathathe khonko yes wadlula emhlabeni sengisho udlule emhlabeni usahlala khona kwakhe ngahamba kwakhe ngayithola incingo kuthiwa akasadli ingane sezimncisha ukudla lezi ebeyitshezosala nazizombheka izo bese zimhlukumeza washona wathi eseshonile sengithola ucingo sengikamthiyana kamthiyana mangithola ucingo ke ngase ke ngibazisa abazalwane base bethi abanye ungayi ngoba uphephile uzolimala uNkulunkulu mangikhuleka wathi hamba ufeze icebo lami khona ngathi nongicela ukuya ngoba ngingaya enhlizweni nami nginalo nembeza ngaya kanti omakhelwane base belithole lonke iqiniso elokuthi ingane ibihlukumezeka la ekhaya le ngane ilahle umama wayo umzalayo isizojikela umama kanje ngathi ngifike emncwabeni kwakukhala omakhelwane berepent bethi siyaxolisa ndodana sicela usixolele ngoba besingazi sonke lesikhathi ukuthi kanti umuntu obe accused ngento engekho uwena la ngihamba somncwaba sayitafuleni samfihla kwaphela kanjalo uyakhula ke mfowethu iminyaka iyahamba usufika esigabeni la khona usuganwa khona ke officially mhlawumbe ngakuphuthumisa ngisheshe ngikufikise lapha mhlawumbe ngikubuze ngalolu hlobo usuphumile lapha usudlulile kulesi sigaba umama usedlulile emhlabeni impilo ke manje siyaqhubeka usuyakhula ke manje usuba ubhuti uba indoda njalo njalo apha nzile kuze kufikela esigabeni la khona ukuthi mhlawumbe ugcina uhlangana nonkosikazi la usushada khona ke official mhlawumbe usidwebele nesithombe ke nempilo yakho afterwards wafika ke isikhathi ke before ngifike kulonkosikazi ebekade ngimshadile manje recent ngoba ngaphambilini ngake ngashada okay ngake ngashada ngaphambilini nakhona futhi kwangewona umshado ovela uNkulunkulu uyalwazi nalo daba lokuthi uma ubiziwe uNkulunkulu bathi shada ngoba siyagcoba ubomfundisi ngapha ngaseNanda futhi nakhona ngagcina ngi-end up ngakoNtuzuma ngishada umshado ongewona awuphelanga isikhathi eside lo mshado 3 months mkhulu waphela akekho ngathi ngimbeke icala ngimbeke lo muntu omdala icala nama ngiyibeke icala kwangewona umshado ovela uNkulunkulu nanhlangele kanjani and yini yenza ukuthi ugcine umshado uphele for 3 months hayi kahle phela into edathi umshado uphele lo wesifazane wefuna ukuyiphatha wefuna ukuyilawula wephume kubo vele engazwani nabakubo so manje ukwazi ushada umuntu engazwani nabakubo ezothi mawusubhaya nezimo naye bese thatha lokho ukuthi vele ekhaya ngangivele ngifuna ukuyimela
manje ucabanga ukuthi njengoba uyohlala nendoda lapha uzophila lempilo ayifunayo kanti indoda lapha inempilo nayo efanele ayiqala impilo yakhe kwasho ukuthi hayi kwaklasha lapho ke kwangenzeka futhi nje angimzondi na impilo yaqhubeka nami yaqhubeka nje angibanga nankinga futhi angilandelelanga lutho kodwa nje ayekhona amagama ewasho athi mina ngisebenzi angihambe ngomdivorce ngoba ngisebenzi kanti ukhuluma amagama naye izovela kube iCovid waphela umsebenzi nakuyena ngezwe sekushiwo ngathi nami mhlawumbe uNkulunkulu uzomfundisa ukuthi ungambukeli umuntu phansi ngoba nami engasebenzini kwami hayi ngoba ngingafuni ukusebenza ngake ngasebenza phela ngapha eCrossnet Fraud ngisebenza kwenye inkampani ePan Finish yazi kwenzeka isimanga lapha umlungu wakhona esiqashile ngangimkhulekela zonke insuku neboss yakhona nama manager zonke insuku ingcoza ayingena iphuma bekhala uthisha ezikoleni kwangibizwela izikole kakhulu kunzima hayi manje babuyazi ukuthi kunzima ukuthi mawuzokhetha ubizo nokhetha umsebenzi ngathi ngikhetha kokubili kodwa manje lezi zinto ayihambisani ufuna ngiyeke umsebenzi kanti umlungu uzovela ngibiza intethe ngabe ngo2016 mina unyaka wokugcina umsebenzini angabe ngiregister enkampeni uqashwa permanent wathi wena nje wedwa hamba inkampani nasixoshi ngoba sixoshi uyasebenza uyasikhulekela kodwa icontent kumina hamba usebenzele inkosi ngathi angiphumi namoto angiphumi namusi angiphumi namali ngimncane ngimngaka anginabani njoba ngila angifuni ukuthi ngidependele kubantu and mawubiziwe ungasebenzi kuba nzima ukuthi uyimele ungaze ube umthwalo nakubazalwana hayi wathi God will provide washo lelo gama wathi nje ngo2016 God will provide up until today hayi ngeke usho ukuthi angisebenzi futhi uyangibona indlela engigqoke ngayo ukuthi ngiyaphila kwaJesu kuyaphila and futhi uma umsebenzi ungayiyekelanga wena wona uyeke uNkulunkulu uyaphila ngoba uthi ulithi lenkosi Amos chapter 3 verse 3 can two people walk without agreement akwenzeki abantu ababili behambe ngenazivumelana ngathi uNkulunkulu ngo2016 weNkulunkulu kusho ukuthi bufuna ngithola abasekhaya ngo2016 baba omdala wangisiza sahamba savuselela isibongo safasa emapolice station kwenziwa yonke into process yaphela yathi process iphela nje ibuya iconfirmation letter ukuthi isibongo senimthembi sengokhuzwayo wawuphela umsebenzi 2016 wafanele manje umuntu ke aqala impilo ongakwazi ukuhola ke manje wafanele manje umuntu aqala impilo ukuthi manje sefanele ke aphume engeneke manje ke ezikoleni ngoba nakhona beke ngihambe thothi emsebenzini lithi awuye emsebenzini namhlanje fanele uyoshumayela manje fanele ngishaya udokotela noma ngafanele nomlungu ayibona ukuthi lo muntu uzoyibambezela engabuya ahamba and ngabonga ukuthi uNkulunkulu kwaba uyena ongikhipha emsebenzini angiyiphumelanga ngoba izinceke eziningi zigcina yiyeka umsebenzi izwi lingakasho bese mase ibhekana nama attack bese ithuka uNkulunkulu zithi uNkulunkulu ayakondli Mfowethu usuphelile ke lo mshado wokuqala yebo nanku kwesibili lo wesibili ke uhlangana naye kanjani unkosikazi wesibili yazi la lapha baba kwenzeka isimanga ngiya entabeni ngo2015 okay ngithi ngiyofuna nje abasekhaya bona abasekhaya bakakhuzwana bakaDlamini ngingabazi nje okay ngithi ngiyofuna bona ngalowo nyaka 2015 ngangena ku fasting ngamangala baba ukuthi angudla ngeChristmas ngalowo nyaka ngavele nje ngatshela ubamfundisi oyengiphethe ubaba uNdimande ngathi ngiye entabeni ngaye eMatata ngathi ngiye entabeni nje ngiyozilela ukuthi ngithola abasekhaya you'll be surprised ukuthi ke ngabathola abasekhaya ezweni lomzansi early ngathi nje ngifika kwaku March cishe 2016 ngoba mina ngaye entabeni ngo2015 uzophela unyaka akuphelanga 2 months 3 months ngaye eRadio ezweni lomzansi ngabathola abasekhaya ngathi mangihlele entabeni baba ngavezela ivision ngikhonjiswa umuntu wesifazane egqoke ingubo emhlophe nginikezwa yena okay manginika lo muntu wesifazane kwathiwa nangu umuntu ngangazi noma yini noma emaceleni kwakudecorate ngo-white imqondo wami ngoba ngihluphekile nginey'nkinga avele ngathi hawu shuthe ukufa sekuseduze ngathi inkosi shuthe ingelosi le ngiyamukela ngithatheni vela yikho into engiphilelayo ngiyahlupheka ngiyahlukumezeka ngihambe nemo-rejection kanti angiboni uNkulunkulu uyangivezela inkosikazi after 4 years ngahlangana naye ngendlela ukuthi emsebenzini ayesebenza kona la i-call center eMhlanga unkosikazi esebenza nomunye umzalane owayewumesisi Sibisi uAsando umngane wakhe umnyeni wakhe oyuthisha eMasibambane kusho ukuthi ke uma sikhuleka nabo enkonzweni yena bese unkosikazi kalo baba lo umngane wami axoxe emsebenzini kanti uyeza mamkhuzwayo wathi ngicela ninginikezeni lo amprofeti onthi uyakhuleka laba anginazi inkinga wangitshela lo mama uSibisi wathi khuzwayo kunomzalwane la ucela umkhulekise ngathi yabona mkhokheli cela khulekiswa wena ngoba mina isifazane abantu esifazane abanye ngiyabasaba bazongiwisa kanti angiboni sengibonela inkosikazi wami ngathi ngeke hala ngishaya phansi wangincenga
waphela isonto ethi Khuzwayo akasho ukuthi unenkinga ucele nje umkhulekele uzwile ukuthi bayasizakala abantu ngabaleka lazi lathize awehlisa umoya kanti angiboni ngibalekela unkosikazi wami ngathi ngivuma nje ukuthi hayi mniki inamba yami uqala ngikhuluma naye efonini izwi lasho la kanye lathi unkosikazi wakho lo ngathi nayi shothi sezothiwa ngiyahlanya ngihamba ngohlamba lomfundisi nali izwi lithi umuntu ade ngikhuluma naye efonini unkosikazi wami angazi kanjani hayi wathi umfundisi akukhuleke hayi naye ngagcina manje ngimcela ukuhlambuluka ukuthi akekhuleke kanti ngempela walibika udaba mayibika ke ngo2021 lo daba nami ngihlangana naye 2021 early ngiphuma eNewcastle njalo ngisebenzela uNkulunkulu ngiphuma eNewcastle eAfrican Gospel ngiqhunyaniswe uMesisi Mhlongo uMamthiyane ethi ngoba ngikhuleka eAfrican Gospel ngapha eNanda ucela ukuthi ngizokhuleka ngapha eBranchini kamfundisi wakho uMnduli hayi ngihambe ngiyokhuleka eBranchini yakhona uvele kube nemvuselelo ya 1 week imali lapho kade ngayigcina baba kodwa ngitshethi ngathi ngibuye eNewcastle kuzoba iCovid imali engabuya nayo lapha ya not ngeyona iCovid I'm sorry kodwa imali engabuya nayo lapha ya hayi ngabona ukuthi kanti ovela athi omunye umama omama nje enkonzweni athi ndodana uNkulunkulu uthi angisho ukuthi isicelo sakho sesiphendulekile ngithi ngani nkosikazi yakho usuhlangene naye awu ngibonge nami nganaki bese ngithi mangikhuleke ebusathi mangicela uye lo ongamnakile nkosikazi wakho yo ngathuka baba ashawa uvalo sahlangana kanjalo nonkosikazi ke sagcina ke elibika kudaba kuboke ngoba kuyimanje nje ngihamba naye ubaba nomama ozala unkosikazi wami ubabchira benomamchira ngihamba nabo njobe ehambile inkosikazi emhlabeni nje uNkulunkulu ushithi wefuna ngithola abazali ngoba mangibuka nabo abasena ingane last year kwakushona indodakazi yabo omdala July akapheli nonyaka April sectional lo sekusala mina manje sengiyindodana kubona nabo basala sebabazali kumina ngithe mangibabikela ukuthi ngizala bathi no sizokuhambisa ndodana uyabona uNkulunkulu manje wathi mntanami lezi ayinyembezi eminyaka okade uyikhala zongabi nazali namhlanje ngizokunika abazali ngahlangana kanjalo nomndeni okaChirwa ke wangamukela ubaba former principal walapha eMthandeni primary school umama namama usafundisa usalapha eNyamazane othisha bakhona uthisha omkhulu wakhona bangikhonzile bayangithanda kakhulu hayi bangamukela hayi udaba salibeka ubaba saye eBhalitho nomama bafuna ukungibona hayi bangibona sakhuleka hayi ngawo lo nyaka njalo baba ubaba uMnduli ngiphuma eNewcastle naye nonkosikazi wakhe kade engaphilile ngalo nyaka loyo ngamkhulekela wasinda nenkenga umgogodla abatshele ebandleni umama hayi ngoba nenkenga umgogodla ibandla lidinga ukukhulekisa linezimpi hayi kwakhuleka kwathi ukusinda kamama ibandla laqaqeka lavuleka izimoke ngasinda kanjalo ke nami ke ngabuya ngiphethe imali ngathenga ikhekhe ngalo nyaka lo 2021 ngabhaka ikhekhe ebandleni ngathi baba ngizobonga uNkulunkulu kule minyaka kulangigcine kuyona kanti mina ngize nezindaba engazazi ukuthi ngo2026 2021 ngawo loyo ngo September 24 ngizovele ngiye ekhweni ngiyolobola bese ahlala esitengake ngitshethi baba imali angiyazi yaqhamukaphi njoba ngitshethi ngagcina ukusebenza ngo2016 up until today uNkulunkulu yena ngondlawo yena ngiqokisayo ngathi inkosi ngamtshela unkosikazi ngathi uNkulunkulu uthangisho ukuthi ngizolobola ngo24 September ngisho usawo April May lapho sesikhulume nomfundisi ukuthi no udaba liqhubeka nomndeni usungamkelile ngikutshela ukuthi nomndeni akhuzwayo futhi nase sebemamukelile nabo bayakhuleka bayajabula hayi ngikutshela ukuthi lapho ke manje ke imali ayikho angimtsheni ukuthi njengoba ngihlangana naye anginasho 10 rand ephaketheni anginamali kodwa ngokukholwa ngizomlobola wavuma la phezulu naye angimazi nokuthi uphela umuntu uma ezoshada ufena akhiphe i-payslip noma akhiphe i-statement sokuthi unemali mina nje ayibuzwanga ngoba ngangithi inkosi ngicela ngayibuzi lokho uma kwakubuza lokho usho ukuthi lo mshado uzuba khona ngabona lapho ukuthi ngempela uyena nkosikazi hayi ayikwakhuleka ngoSeptember cishe early September ngawo lo nyaka 2021 kwakhulekwa kwabizwa abazalwane ngawo futhi lo nyanga le September 24 wayiwe ekhweni Heritage Day nje thina sasingayigubhela ukuyigubha nonkosikazi sasiyolobola umkhongo wami kwakuyena umfundisi wami udokotela ubaba uNdimande uCwenze nomngane wami uSibisi Mr Sibisi baba wakhonga bami boqina bengilobolele ekhweni lami wabuza kumkhe wami wathi ke nifuna ukulobola nifuna ukushada nini angithi uyazi phela ukuthi nale mali le uJehova oyilethile angazi ukuthi ubuyiza nini bavele bathe bakhonga ngoDisemba hawu kwakhala mina kathiwa ingamnaki lo vele akahle kahle akekho ngomthetho thina siyabonga siyohamba udate soyikhipha hayi ebusuku manje sengiyathandaza ngithi inkosi uyenze yonke lenkonzo shoot nale yomshado uzoyenza uye baba ngikutshela ukuthi angiwazi ngoDisember 4 zayikhala yayinetha imvula
bemsusa eSteng nkosikazi wami ehamba nomama uprincipal kaMkhwekazi wami uMrs Msome esakhona baba uMsome driver imoto emthwele unkosikazi wami hayibo nengubo yomshado siyithole ngothisha uformer teacher wakho ubaba uthisha omkhulu emthandeni ubaba uThiro wasinikelela ngengubo athi usiboleka ingubo yomshado nami ngaye Durban North ngalunganisa amasudi hayibo omunye wathi uzobhaka amakhekhe omunye amaring angiyazi le nto mina yonke into iholi nayo eSherwood ngashadela esilungwini angikaze ngiyibone into enjeyana manje umqondo uyabuya ke baba ukuthi uyamkhumbula la nkosikazi wakho nje sentabeni ngo2015 sekubuye ngo2021 mayese fake le ngubo emhlophe umqondo omongcolo yangibuyisa nangu nkosikazi angikhombisa yena naka idekho eceleni uwhite emaceleni ngavele ngathi hayi uNkulunkulu into zakhe sebenzelana kube ngokuhle ngavele ngabona isandla sikaNkulunkulu umshado baba wawuphezulu ngalendlela ukuthi ngaze ngashintsha futhi ngakufaka iattire kwi-reception sabuya sashintsha ishuthi nengubo emhlophe safaka ama-attire nenkosikazi baza bathi abanishuthi umkhwenyana unemali emsebenzini wakho nkosikazi nje uhambe emhlonipha nje lapha omunye umsebenzi asenza kwena ngapha emhlanga e-call center engasasebenzi-ke khona baze bathi esebuya sazoyeka wathi hayi unemali umnyeni wakho asho ngolutho wathi hayi kulungile wayithulela ngoba uNkulunkulu masethi uyazenza izinto uyalivala ihlazo baba angikhathali ukuthi isimo sokuthi nga-rejecta ngalahlo lokho akubanga khona ngoba bathi befika umndeni wakaChirwa wafika ngayindodana nabo babazali unkosikazi wami owawumngani wami sabhonda noSibari udade wakhe wagcina sewudadewethu elasibari igama angasalazi wethi njalo masokwenza izinto webhuti mahlangana nomikephi mafanele sibonana webhuti efone njalo nje wahamba esibhedlela last year nje wayekhuluma nje webhuti engibambe kanje ngisanda esibhedlela ngifuna ukubuza ke naye indaba nakho ke manje sekwenzakalile konke ngicine nishada naye umama nashada umshado omkhulu omhlophe usethathwa yini ke emhlabeni useqala ukugulwa ke ngoJanuary okay January ke siyaqala kuyagula ugula wakhe futhi baba kuyabona athi nje kwakuyisigubhukana simthathe ke siye ebhedlela ke uyazi ngamangala ngalanga lelo sithi sizoya kudokotela wengafuni ukuya khona ngithinta umala ngithi hey angimboni kahle undodakazi wakhe lana athi asizame ukuya kwenye clinic ngithi hayi sikude neclinic uyayihambela kanalutho siyasuka la size eThekwini ePhantani sezinto esenzayo siyahamba wasethi ma asingene komunye udokotela khona eSteng masingena udokotela seSteng avela athi nje angisamdedela ubani uhamba nalo muntu ngithi mina uthi ngiyambiza ambulance manje wabiza ambulance manje lo muntu sefanele manje ayiswe ebhedlela hayibo sabuzana sabuka nanje emehlweni sathi hayibo wabiza ambulance manje wathi uyafanele esibhedlela useyagula lo muntu hayi sihambe sabuya ebusuku ngo1 ekhaya bamdischarge ke esibhedlela eSteng sabuya hayi bese bethi ke cela siye noma yipi eclinic ke azokwazi ukuthi ke kulandeleke ukuthi yini emidlayo ayitholakala emzimbeni hayi sisalinde lokho ke bese sive sithi hayi siye kwenye ama clinic engakuthinanga hayi nale clinic bandla ngiyayiphasisa eyalapha eKaisley mongathi uya ngamaphumulo sister khona sister B ephathisana nabanye osister laphana esebenzisana nabanodokotela umthembu hayi basi welcome safika nabanye omama umsomi safika khona hayi basi welcome udokotela wakhona ke eKaisley wathi ngoFebruary sethola wathola ukuthi une TB mayithola le TB nake ngenhlanhla sheshe wayithola hayi ke wasethi ke sefuna aqala amaphilisi ke indaba isiqale ekutheni mayese eqalile kudla amaphilisi eTB aya wamphathi kahle mayese ebuya ke esibhedlela futhi sesimhambisa khona esibhedlela eSteng ba check ukuthi amaphilisi ndothini awamphethe kahle eza eyumthamo omkhulu ekuyena emzimbeni ayamgqilaza so bazozama ukumnika amanye hayi kungathi ke bese besicela ukuthi ke simsuse eclinic abuye esibhedlela lento iyaphuthuma njalo February March hayi singathi uba ngcono hayi uba ngcono hayi kanti amaphilisi kanti ngempela ngikusho ukuthi nje hayi wamphathi kahle wagcina manje segula ngempela zathi mazithi nje April hayi kwangasekho kuhle impela kwathi makuphela nje uMarch ithi April kwangasekho kuhle lokho ephume ngene ebhedlela bese ekhaya edla amaphilisi lokho ewadla amaphilisi ngimmele nje okunye nawo engawadli kahle ekhaya lethe amaphilisi awamphethe kahle ngithi udokotela uthi asiwadla ayikho into engizoyenza ayisihambe siye kudokotela ngimtshela ukuthi ayi lamaphilisi awamphethe kahle athi nayo ikho into azoyenza kanti uyasho uma wakhe emzala ukuthi emkhwekazi wami esemncane waba nenkinga yegazi ezelo so igazi sebemfaka late kanti vele usezoshona bamfaka nje igazi cishe nje kuleli sonto leli kanti ngomgqibelo uzoshona kanti ube legazi basheshe bamfaka khona isehle senyuka sabuka le ndaba yokuthi nenkinga emaphilisi TB babona late nabesibhedlela ukuthi unenkinga
yokuthi igazi and nje ukhumbula njalo mayifike eclinic ukhishwa igazi njalo eclinic test amagazi esibhedlela liyakhishwa and lo muntu ukhishwa igazi ovele oshodelwa igazi igazi lakhe lingatholakali kalula so manje mase sifike esibhedlela ke nakhona sebebona lethu ukuthi lo muntu ufanga besamfaka negazi so kwacaca ukuthi ke hayi kuyamanela ke mina ke ngizongena engozini ngomhla ka18 March yena usesibhedlela sezophuma ngifike ngingamtsheli engozini kasinda ayifike ngamtshela after 2 days ngibona mangamtsheli kuzoba nenkinga angani mana lokho kwamlimaza emqondweni nokuthi dadewabo washona last year lokho kuvele kumlimaza ke kokwesikhathi nje ngimtshela maye kumphatha ngamba kokhuluma sizama ukuthi ahambe abantu abazomsa ama psychologist mhlambe ke sizama sizofuna wona kodwa befundisi besikhulekela abazalane besisiza 18 April sahamba saya esibhedlela ngomgqibelo ngiyakhumbula kulelo sonto lelo sasehla senyuka esibhedlela wayesedla ke bandla kodwa uyobuya ngahle wayesedla ngala ulanga ngomgqibelo nje ashona ngalo wayedla into ongayazi edla uyongamangala baba eshumayele wodini eshumeza onurse eshumeza odokotela eshumeza ama cleaner athi uJesu Kristu inkosi athi phendukani umbuso kaNkulunkulu esondela wasibiza udokotela ngolesine sihleli lana nje size ngesikhathi zama lunch uyashumayela amemese uphendukani sithi siyomkhusi wayimnyekeni kuthiwa nje simnyeke simbone nobaba afika ambona ubaba wakhe akhale naye amtshethi athi baba uJesu Kristu inkosi athi baba uyabusa kanti sizomgcina ngomgqibelo la ngena ucingo 8:20 laselithi useshonile ke kwanzima kumuntu wakhala ke ngabona ukuthi manje mayindiwe njalo khamba lo muntu umgogodla kumina asibatholanga abantwana emshadweni besabheka uNkulunkulu sesohlanza 5 years emshadweni ngathi awu Nkosi last year kade sishela usisi usibani manje sekunkosikazi wami ngapho mama sebehanjele nganabo yokugcina ayisekhenye sesibathathu nje ngoba ukhona nogogo ozala umkhwekazi wami uhlala khona ngapha kundodana wakhe ubaba umkhwe wami uyena nje usesele nje naye wayasala yedwa emndenini wakhe ugogo wakushona left and right so manje ke kufanele simngcwabeke asaso batshela kanjani abantu savuka ekseni ngesonto sahamba sayikhweni sisuka emzini wethu umkhwekazi wami sizovuka naye siye esibhedlela siyombona asikaze silale lo busuku losekuseni siyosho ukuthi ke akasekho ubaba wamfonela kuMasa athi siphume esangeni nje wavela wamfonela wathi baba indodakazi wakhe akasekho naye washo ukuthi hayi kunzima kodwa besembonile esibhedlela ukuthi akamthembisi akaze agula isikhathi eside nje kwaba into ephuthumayo so sabona nathi ukuthi ke ayikho into esizoyenza ngoba siyakhola singabazalwane sikwazi ukukhuluma into eziningi sithi mhlawumbe kunezinto ezikhona zabantu kufanele samukela ngoba lithi lenkosi isimele ukufa sifana njengamanzi angekaqoqwa ngamanye amazi uNkulunkulu sizini lakhe omgqosho kana ngabe oqoshwe kodwa uthi nakususa ukuphila yabaqamba amaso kufanele kwamanje nje kusenzima ukuthi akekho kodwa we have to be strong ngoba manje ayikho into esizoyenza we have to ukuthi be strong ngoba manje masingabe strong should not solandela ngoba wakufanele inkosi Matthew yashona nami ngimlandele eduze kodwa ngisho ukuthi ayikho into engizoyenza kufanele ngibe strong kubazali nabazali kufanele be strong kumina so ngambheka ke baba uNkulunkulu ukuthi mayithi uRomans lapha 8:26 noma 28 siyazi ngoba umthanda uNkulunkulu konke kuyena kusebenzelela kube ngokuhle ngambuka nje uNkulunkulu ukuthi akawadla amandla omuntu wayeyazi ukuthi ngo2026 mase ngishadile uzongisula inyembezi ngomndeni wasekhweni lami sekuyisekhaya lapha kusekhona ekhweni akusena umkhwe wami nomkhwekazi wami sekwabazali bami nabo angisawundodana wabo nje oshada indodakazi wabo sengundodana wabo so zonke izinto esizenzayo sizenza nabo nje sikhuleka nabo abazalwane bayaphuma bathi bethoxa ngabazalwane bafika ngaleso abazalwane bakhe ubabutshela waligceke nabazalwane bami bafika kuzokhululekwa bafika abazalwane basepress ngiyababonga nje bafika bekhombisa uthando hayibo nathi sawezwa amandla kwakhulekwa saba nenkonzo ke yokuthi ke ngapha phakathi nesonto singangcwabi ngapha emzini wethu singcwabile khona ekhaya ayolala phambi kwadadewabo ngoba sabona ukuthi nje kuhle ukuthi somfihlela khona ekhaya phambi kwadadewabo nje nomcimbi ohamba kahle mhla 25 wafihleka kahle ngamangala baba ngalilanga nje lelo sovuka Monday siye emakhazeni into zakho inkosi zami zalunga ngo11 sasesiqede yonke into saye emakhazeni saye home affairs kwalinda ama claims abuyela emakhaya waphela kanjani something ngaba ngomgqibelo kuhamba kahle futhi sesikhathi singanani neshonile cishe manje sohlanza 2 months ngomhla ka18 April sohlanza 2 months manje kusasa nje ngomhla 18 obe ku 2 months into yenzeke this year sure into lo nyaka lo njengoba ngithi wagula kuwo lo nyaka
nje ngomthetho Fabe nje angiyena umuntu okhulumayo nohambe eshumayela ezikoleni Fabe namanje sazilile kodwa ngasengathi ngizozila ngenhliziyo ngoba umsebenzi kaNkulunkulu mningi noma ngakawenze ngokuvuleleka ngiyohlanza 2 months kusasa ngomhla ka18 June kube ku2 months full eshonile. Mfundisi wami sisofika ngasekugcineni but ngiyafisa ukuthi mhlambe usidwebele isithombe ekuthenini ukuthi kuyakaya kuthinta kanjani indaba yokulahlekelwa unkosikazi wakho mhlawumbe nomunye umuntu laphana ekhaya othola ukuthi mhlawumbe naye ngaba sesimene uthola sifana nesakho wena yini le kwenza ukuthi ume ukwazi futhi nanokukhuluma ngayo yet kuyinto esaseyintsha kuyakuthiwa ke isilonde sisuke sisaphuma igazi wena kodwa ukwazi ukuthi ukwazi ukuhamba naso sinjalo isilonde noma sisaphuma igazi. Into engisizile nje ukwamukela isimo nje basenjalo waphela ithi le Nkosi uyamupha amandla yethi leya so ngamanye amazwi nento futhi engilibalayo ukuthi lezi azimpi engiyikhulumile kuwena ezinye iningi ngingengigxile kuzona zila encwadini. Okay, zila nje into engibona nje izinto ngikha phezulu because ukuba incwadi bengekho mhlawumbe ezophoqa ukuthi ngishone phansi into eningi angiyikhulumanga zila encwadini. Into engisizile ukuthi ipast yami indlela ebenzima ngayo iyona engenze manje nga strong ngoba ukube mhlamba ngidlulanga lezazimo ayi mhlambe manje ngabe ngifile abe ngife ngihamba noma mhlambe ngabe ngingcwatshiwe njengoba unkosikazi ngiyitshe izona zimo ezingenze ngama nokuthi nje ngamkela ukuthi unkosikazi ukulwela kulokuhle wafika empilweni yami yashintsha impilo yami angiyazi ngiyibone lento baba uNkulunkulu ushuthi nje wayebonile ukuthi kulonyaka uzohamba wathi efika nje kwakushada kulowo nyaka kwakulotshola kwakushada lo nyaka olandelayo kwakwenziwe ezinye izinto kwenziwa mhlawumbe kwenziwa ama lessons mhlawumbe kubhala incwadi 2024 sabhala incwadi ngo January ama fasting 21 days incwadi nje le ngiphethe nje yaphela only 21 fasting nje yayisiphelile si drafta naye engibuza ngikhala ebeka amanzi ethi umuntu ofundayo umfundi la uma efanele athola udaba liqalephi kwenzakalani ngiyokhala ngithi ngicela sikujombe lokho athi cha umfundi ufela mefunda udaba liqale eqaleni akwazi uqala egcineni hayi ngisho abhale ngibonge nomama uapostle ubani uMapotswana okuyena uyipublish owangibhalisa lencwadi ngathinta yena uMongcelo 2024 ngathi mama sihle nenkosikazi lithi sifene sibhala incwadi kodwa asase kwenze njani ngoba ama finance awamila why not nhlaleleni bhala incwadi lapho draftani manje bhalani phansi yabo nje ngena ama fasting of 21 days ngo 2024 bhala incwadi sayibhala ngempela yathi phela fasting ngo 21 days sasiqedile incwadi wathi thumeleni kimi ngihlala eStern Cape wa edit wabuyisela wathi bulungisani la wayithumela komunye naye wayilungisa kwenye into yagcina ngo 20 ngawo 2024 loyo 26 October yayipublish incwadi yabona umunye lendele unyaka olandelayo sasahlala la eThekwini uNkulunkulu 2023 ngawo 2023 unca sayibhasa semzini wethu uNkulunkulu wasibusisa ngendawo nonkosikazi umndeni wasilekelela wakachira ekutheni ikhaya livuke unkosikazi wangishiya emzini wami wangishiya ngibhala incwadi wangishiya engivulele amabhizinisi nawe ngakaqala esazoqala ungishiya nje impilo ingakho noma kubhlungu ehambile kunzima kuzokwamkeleka kalula kodwa ngithemba uNkulunkulu ukuthi ngoba ubebonile ukuthi angishade uhlobo lalonkosikazi onisha oluzoshiya impilo yami lile impilo eliyiyona enye into ngiyengibona umuntu akakhalisa ukuthi umuntu ushonile baba ukhalisa ukuthi inkinga ezingake ngibhekene nazo noma inkinga nokuthi anginamuzi ngizolalaphi ngizohlalaphi safele ngiyoqasha safele wangishiya emzini wami sasilima naye senza yonke into naye sitshala senza yonke into sidayisa naye yonke impilo siyiqale naye phansi ngila ngikhona nje unkosikazi wami manje ubhlungu noma bukhona kodwa ithemba lithi uNkulunkulu ungibusisile wangisula inyembezi ngaye ekungani wami eyikho konke kumina ngikwazi ukuthi mangiyokhuleka ezikoleni ngoba naloko umsebenzi wezikole baba angizi ukudelela ungisizile baba ngiyababonga kakhulu uthisha omkhulu special uthisha omkhulu eNanda Mzinyathi Ntuzuma uthisha omkhulu bazonke indawo folweni Maphumulo Stenga Thukela ndawo zonke ithubo othisha abanginika lona ezikoleni uNkulunkulu akababusise baba ubona nje ngimile ngikwazi nokuma nokuthi nje ngikwazi ukuphila ibona othisha nabo onesi ke bayangena phela ngoba uNkulunkulu ungibizela kakhulu idepartment yakhe education
ila ngishumayela khona nje kwi-assembly 7:30 sengimile esikoleni ngiyashumayela kwakusasa nginesikole kwawulehlanu nesikole efolweni ngiyashumayela ngo-7:30 sengifikile esikoleni ngiyashumayela lo 10 minutes 15 minutes by 10 to 8 fanele babuyele emeklasini ngizofuna ngo-8 o'clock fanele uthisha aqala afundise lo 10 minutes 15 minutes wenza umehluko esikoleni noma emphakathini and uNkulunkulu wangibiza ezikoleni wathi angishumayele noma kuthiwa konke engizenzayo kodwa lo wokushumayela iyona ndlela engibuyisela ngakho uNkulunkulu ukubonga ukuthi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi wangizwa ekhaleni kwami so baba yiloko nje ngathi ngakusho ukuthi nje ngalo amphefumulo ngathi ngalala ngokuthula uNkulunkulu apholisa amanxeba kuma nobaba ngiyaza kulola imindeni yonke umndeni akakhuzwayo umndeni akachiri umndeni akamalenga abasondelela abangani ngiyaza kulola nami angizile la mhlawumbe ngoba ngizokhuluma ngoba mhlawumbe nginamandla ngikhulunyiswa ukuthi I have to stand ngoba lithi uNkulunkulu sekwenzeke konke nime after I've done everything stand angimile ngoba ngihlakaniphile ngimiswe ukuthi ngimiswe yileli gama baba ngoba yilo lodwa linamandla and futhi yilona gama esibele limiselelo liumbhoshongo namandla ngoba lithi obalekela kulona uyalonde ngimiswe yileli gama baba akukho ngathi kungimisile ngoba akekho baba umuntu ongathi ngashona unkosikazi ngoApril lonyaka 18 manje usakhuluma kanje ngimiswe igama kwayizolo kade ngifastile namhlanje ngifastile lolu suku ukuthi inkosi ngicela mangikhuluma lapha ngingaphazamiseki emoyeni ngikhulume nje ukuze nawe olalele ekhaya ubone ukuthi impilo isangaqhubeka baningi abantu abashonela amankosikazi abashonela abakhonyana babo kusuke ngelula kodwa uyidinga ukuthi wamukele udinga ukuthi uhambe ama-counseling ukhulekiswe uthola ukuthi uthandazelwe ungakuvaleli ukuthi uyamkhumbula mawukuthi ikhala kwekufika babe ikhathi nje endlini ama-memories abuye ngikhale ngoba I have to ukuthi ngikhale ngoba baba angikwazi ukuyivalela ngoba once ngayivalela after 3 years 4 years impilo makuthi iyoqhubeka lowo muntu uthi uyoba nenkinga ngoba mina ngithi ngihide le pain engibhekene nayo okwamanje nje lokho wabe ngakusho Mfundisi wami siyambonga kakhulu uNkulunkulu sesifika sekugcineni but ngiyabona uphethe incwadi yakho ngiyathanda ukuthi mhlawumbe uke ugcizelele nakumuntu oyibukayo if you were to sell it nangumuntu uyayibuka lapha ekhaya mhlawumbe umnikeza isithombe yini angayithola kuyona ihluke ngani incwadi yakho kwezinye incwadi and then bese sikwazi ukuthi sivale mhlawumbe bese ke ubanika nama details ukuthi bayithola kanjani incwadi iyatholakala okwamanje sisohlelweni lokuthi siyenze ibe online ibe Amazon ukwazi ukuyithenga kodwa lelo hlelo lelo siphekwalo manje khona ngekudala ngizobuyela kuyena ubaba ukuthi akwazi ukuthi mhlambeke agcizelele ukuthi incwadi siyakwazi ukuyithenga online because abantu baningi umhlaba mkhulu but okwamanje satholakala kumina as a author ngumbhalo wencwadi incwadi no crib for a bed le ncwadi ihluke ngani ihluke ngokuthi ine healing kakhulu ikhuluma ngejourney yokuphola noma ijourney yokuthi noma usulinyaziwe walahla especially nje mawulahliwe nje ngoba ukulahla kuhlukahlukene ngeke ulahle uma kuphela ungalahlwa upartner wakho ungalahlwa ifamily warejectwa abantu abaningi but le ncwadi ihluke ngalokho ukuthi nje iqukethe nje umthamo ukuthi make wayifunda impilo yakho ayizukufana ngoba inamavesi akukhuthazayo aqinisayo futhi le ncwadi iyatholakala uyakwazi uyi150 kahle kahle moyithola kumina kodwa manje ngikuthumelela mhlambi ula ukhona ngophepho unezela mhlambi u60 iba u210 mhlambi ize la okhona mhlambi moyidinga inamba ngizoyishiya na ku Facebook futhi ngiyatholakala uPastor S Khuzwayo mhlambi ufuna uinboxa inamba yami mhlambi itholakala kuyona u067 9362 767 uma mhlawumbe uyayifisa lencwadi mhlawumbe uyafisa ukuthi masuyifundile uhlangana kanjani nami mhlawumbe uyafisa futhi ukuthi ngikhulekele mhlawumbe okwamanje noma ngakwazi ukukhuleka ngiyacela mhlawumbe ningibekezelele ngoba ngisadlula kulesi simo kodwa mhlawumbe moyidinga incwadi ungayithola mhlawumbe uma uzoyidinga usho uhlalaphi ukwazi ukuthi usuyithumelileke imali yencwadi ube 150 kodwa mawusihlanganisile ube no 60 rand ngaphezulu usho ube 210 rand shuthi kahle mhlawumbe manje uyasho ukuthi uyayicela incwadi bese ke ngikuthumela i-account mawusebenzisa mhlawumbe uCapitec ngikutshela khona inamba linkiwe ukwazi ukuthi uthumele proof of payment eshow 210 rand usufakile so that bese mina ngiya kuphepho ngikufakela leyo ncwadi ngoba u60 rand mhlawumbe ithatha 7 days kodwa manje 110 bani ithatha less than lezo insuku kodwa vele sungajahile then ke imessage yangena kuwena manje ngikufakela nje kuphepha manje iyasho imessage uthi incwadi akuzofika ngalusuku ukuthi and le ncwadi ayiyona ezingane kuphela ayiyona abantu abadala kuphela ayiyona eyabantu besilisa kuphela eyawo wonke umuntu ungabe ulimele
mhlambe wow divorce mhlambe ulahlwe izingane mhlambe unezimpi unezimo mhlambe udlula kanjani ekutheni uyixolela kanjani walahlwa umzali wabaningi mangikhuluma nje baba balahlwa abazali omunye ugcina kulimala umshado wakhe kulimala ibusiness lakhe kulimala icareer yakhe kulimala izinto eziningi because ubambile une-anger uyayidinga lencwadi ithi no crib for a bed okwamanje satholakala ngesingisi bake bacela abantu bhalo ngesiZulu sasithi ngenxa ukuthi ilanguage esetshenziswa South Africa yonke English saphuqela ukuthi sibhale ngesingisi even esha kwezilwandle iyakwazi ukufika uma izothenga Amazon khona ke omunye ke owayegcina simthumelela ngendlela ukuthi ke naye ayithole ephesha kwelanda samthumelela ngendlela yokuthi ayithole but lencwadi nje baba iphethe izinto eziningi ikhona ihloko esithi nje why did my mom left me not lapho ukuthi mhlambe ngisho ngoba ngine-anger yokuthi ngiyamzonda umama ngisho ngoba nami ngibuza ukuthi kodwa mama ey'ntweni zonke ongazenza wawungaze ungilahle so ngabuye ngicebise nje ukuthi mhlambe baba uma uMadlamini ekhona ngoba simtholanga sathola ubaba washona ngathola ngathi mangimthola ubaba emndeni wakaKhuzwayo ngo-2016 ubaba washona ngo-2009 lo 2009 ulaqala ngakushumayela esikoleni eMvaba High School so kwase kuthi ke uMadlamini sangamthola kuze namhlanje sesihambile nasemaredweni simfuna simthole mhlambe ngiyafisa ukuthi uma ekhona noma umndeni wakhe uma ukhona noma uthola washona ngiyafisa ukwazi ngoba umndeni waKhuzwayo ngiyawazi so owakaDlamini umndeni angikwazi mhlambe wake wezwa ukuthi kunengane kuthiwa umafika eyalahlwa uMadlamini mhlambe waxoxela mhlambe lo mama uNtomzoda Dlamini waxoxela cela uphumelo ba mhlawumbe yamanje Ntomzoda Dlamini bathi unezingcabe la angimfuneli nje ukumbuza ukumthethisa ugcineni phela umzali wami uyohlala umzali wami ngiyamamukela anginankinga naye mhlawumbe naye uyoyezwa uzozwa hayi mina ingane yakho le wayilahle point in fact wangisiza ke ngoba ngila ngikhona ngoba uNkulunkulu wabona ukuthi angingakhuli ekhaya angikhulile ema-children home ukuze namhlanje ngibe umfundisi osihambela zonke indawo ngishumela ezikoleni ngishumela emabandleni emvuselelweni yonke indawo so ngizokhuthaza nje ukuthi uma ekhona umzali ngiyacela ukuthi avele and uma kwenzeka ukuthi uyatholakala ngiyacela singamlwisi ngoba akekho ongenaso isono lithi laNkulunkulu ongenasona maqala mbeka manje ngoba naye mengachaza ngabeka isizathu singazwakala kodwa sikuphasisi ke eSouth Africa ukuthi omama balahle ingane ngoba umuntu mase ilahlile ingane baba uthi mase nje siyabuya usethi ingane yami asho kanjani ingane yakhe eyilahlile ngoba phela moyilahlile nje sikhombisa ukuthi awuyifuni kodwa ke egcineni mayetholakala kunama process ufanele kudlule kuwona hayi ukuthi uzoboshwa kufanele naye angihlambulule nami ngikhulekiswe kulokho ngoba egcineni phela ngumuntu wangilahla uma akekho umntwana ongafisa ukukhula ngaphandle komzali ngihlupheke kakhulu engekho hayi ukuthi ngidinga ukuthi angondle ukuthi nje athi mntana kuzolunga kodwa ngibonga uNkulunkulu ngomndeni okaChira umndeni wakaMalinga umndeni wakaKhuzwayo umndeni ibandla lakaNkulunkulu lase Apostle Faith Mission lase Maranatha phansi kobuholi buka Mama uEd Mdletshe umbishop webandla eMaranatha ngiyabonga kakhulu uthando ninginika lona ibandla laka Baba uChira noma Mchira lama press ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise ibandla lama Seventh Adventist Church abothisha bonke nje bonke la ngifika khona ningicela ningibekezelele uthando lwenu uNkulunkulu anibusise ngalo ngiyabonga baba ithuba nginike lona ngingengikhohle ukubonga umfundisi uMagwaza okuyena ongixhumanise nawe wase Groundville wathi elizwe lodaba ngifike esikoleni sakhe wathinteka wathi Khuzwayo kunomfowethu engithintanise engixhumanise naye umfundisi uDlamini ngithi mina siyamazi nenkosikazi sijwayele ukumbuka la online bekufika umama uNkwanyana lana be-interviewer sibuka lana sihleka konye sikhuleka nabo ngiyamazi nje sasivene inkosi asifisa ukuza la manje uNkulunkulu mase ngiletha manje ngithi mina hawu uhlela mamkhuza ubelithanda uhlela lakho baba sibe selibuka every day na ubezasho ukuthi udinga ukusupportwa ngemthandazo nangemnikelo asho mamkhuza ukuthi kofana ubaba Dlamini simbona ngiyamanga namhlanje ukuthi ubaba uMagwaza wangixhumanisa nawe wathi kunomfundisi engicela ukuxhonisa nawe uyamazi yini ukuthi uST ngithi mina ngingasachazi kakhulu kuyimanje ngiyambona uyafaka ama-update ayenzakala zonke insuku ngiyajabula ukuthola lelo thuba lelo ngiyabonga mfowethu usefana nomfowethu uMagwaza eGroundville uNkulunkulu ambusise neGroundville afike ngamukela kahle ngathi ngifika nje khona eGroundville unkosikazi wayegula kodwa egulele ekhaya wathi unkosikazi hamba uyoshumayela angifuni mangihambe emhlabeni ngamboni uNkulunkulu kanti unkosikazi angiboni ngishiya kwifamily yami wangishiya kubafowethu thisha omkhulu wakho uGomede ngiyabonga SMT esikole SGB bonke
nje uthando lwabo isupport bathi bezwe nje ukuthi ushoniwe bayeza nothisha bonke Ellen Gomede etshela abantu zonke izikole bangoni maphumulo especially nenyamazana isikole sakho uma wami safika hayibo baba ngilwazi uthando nje uthi noma ukhala kodwa uzinduduza lafika ibandla lasepress lagcwala egcekeni hayibo imthandazo bafika befundisi ematike welfare bafika abashitshireni home be social worker noba Mahlasi nonkosazi wakhe bezongiduduza isikole sasevusa ukhanya ngeke ngisikhohlwe engafika kusona baba ngingenalutho ngiqala ukushumayela ngingenamasudi bangithengela isudu uMisigoba umama lo kuthi uMisigoba ohlala eClofu naso retire uNkulunkulu akambusise lo mama uyena waqala ukungigqokisa ngingenalutho waqala ngigqokisa nje isudi ngingenalutho waqhubeka wathi uNkulunkulu angigqokise uzube right wangifaka kuma attire uyena umuntu wangifundisa nokugqoka engigqokisa nje uNkulunkulu ambusise lo mama isikole sakhona lapha ekuthiwa sevusa ukhanya esisemzinyathi emloshi lapha uNkulunkulu asibusise nomama lapho kuthiwa uMamsomi webaba lo mama owenza uthando wase gospel ngifika kena ngingenakudla kusikhathi lala ngadlila athi ndodana ubofika osine laba noSipho nonana odadweni lapho ufika udlela isekhaya la afika athi angodla ngihambe ebusuku ngingenakudla uNkulunkulu ababusise bonke engibaqede nje ngiyabonga babethuba ngiphelona uNkulunkulu ngokuzala ngakhathali mina ngiyacela nje ningangilahli ngiyajabula ukuthi ngazana nani mhlawumbe nenkonzo ngenilanga uNkulunkulu mase ngivulelekile kahle ngiyokwazi baba ukuthi makhona inkonzo eThekwini ngidrive ngize eThekwini ngikwazi uzokusupporta baba ngiyabonga kakhulu futhi oqala umalume wami waphela uMandlamini ongizalayo fanele umalume phela kumina ngoba ngizalwa kaDlamini siyamcela sikhipha lenselela nje ukuthi lapha khona and siyamkhola uNkulunkulu ukuthi uzokhona mhlawumbe ukutholakala siyamkhola uNkulunkulu noma ngabe ukuphi na kuphi la khona siyakholwa mfundisi wami siphinde ngenamba yakho kokugcina inamba yami engitholela kuyona iyafaneleka futhi uyakwazi uWhatsApp futhi kuyona u067 93 62 767 067 93 62 767 uNkulunkulu anibusise emakhaya uNkulunkulu anigcine ngiyacela ningakhohlwa ukungikhulekela ngoba lesimo engidlula kusona silula mawukhuleka ekhaya nami ungibeke uNkulunkulu akubusise amen. Bazalwane siyabonga kakhulu bafowethu thank you so much maybe now you have your relative nizoyikhumbula the episode that we did in the past whereby one of the brothers wafika la efisa sizomfunisa izihlobo zakhe naye on story esithi masicishe sifane nesika mfowethu lapha mhlambe now you are having the very same situation mhlambe uwe ofuna ukufuniswa izihlobo zakho okanye wena ufuna ukulocate your family kanye ifamily ifuna ukuza la ufuna ukulocate their member feel free, this is your show. Please do come through, please do visit us. We are here in Durban, sikhona lapha eThekwini, naseGoli sikhona, ePretoria sikhona. Our numbers 0788 417 844. Njengoba sengishilo mhlawumbe ufuna ukuthola ni family, ufuna ukuthola isihlobo senu, feel free to contact us. Okanye uwe ufuna ukuthola, you want to locate your family, feel free to reach out to us 0788 417 844. This is one of the very of which I believe it's one of the very powerful and yet painful segment of which we have already added for our community ukuze sikwazi ukuthi sihlanganise ama-families okudala efunana kodwa angatholakala. Bafowethu uNkulunkulu makaqhubeka nibusise, ningakhohlwa-ke siyahlangana phe Soweto ngomhla ka-31 October Dlamini Multi-Purpose Hall. Siyaqala ekseni ngo-10. You do not want to miss this day by any chance. uNkulunkulu makanifihleke bafowethu 0788 417 844. God bless you. Amen. Baba.